lapha kwezasekhaya News lapha kwezasekhaya TV. Abaqaguli besimo sezulu kuleli abaka South African Weather Services bathi abantu bakuleli abalindele ukuguquguquka kwesimo sezulu okungajwayelekile. Amazinga okushisa kulindeleke ukuthi anyuke azafinyelele ku 40 degrees Celsius nongase kube yingozi kakhulu emphakathini. Kanti kubiwa ukuthi nezimvula zingahle zibe yingozi kakhulu njengoba kulindeleke ukuthi kube nezikhukhula. Abaqaguli besimo sezulu bathi umphakathi kuzofanele ukuthi uqaphelisise. Izinhlaka zomphakathi kuleli zithi kuzofanele ukuthi kube nokubambisana phakathi kwamaphoyisa uhulumeni kanjalo nosomatekisi. Lokho kulandela ukuthi kube nengozi eyenzeke eWatberg lapha KwaZulu-Natal nalapho kushone khona abantu abangu-12. Kule ngozi kubandakanyeka itekisi kanye neloli. Umphakathi uthi kuzofanele ukuthi kube khona izinto ezenziwayo ukuqinisekisa ukuthi kuyalwisana nokubandakanyeka kwabamatekisi ezingozini. Ngithanda ukuqwashisa kakhulu labo driver laba ikakhulukazi laba abasendimeni yamatekisi noma ngithi abathutha umphakathi. Esiyafisa nje ukuthi impela bake bathi ukuyiphatha kahle. Izolo nje ngingashaqeka kabi omunye driver uthi izingane zesikole edlula ishwibeka ngendlela ebuhlungu kabi emgaqweni lapha eRinyana. So nje bafethu imvula sezikhona umgaqo yashelelela ke niphathe kahle emgaqweni siphephe sonke. Abaholi bezenkolo bathi kuzofanele ukuthi kube khona okwenziwayo ukuze kulwisane nabafundisi abajivaza ivangeli. Egoli umfundisi kuthiwa uphuzise abantu uphuzo oludakayo alikhulekelile wasethi uhlanza izono. With regards to amasonto lawa manje aseseva utshwala if ngisho njalo kumina kungenza ngiphatheka because kukhona abantu abaya esontweni beyodumisa uNkulunkulu. Manje I feel like aba respect Christianity or religion. Umphakathi wakwaMasho enyakatho neTheku uthi usathukile emva kokutholakala kwesidumbu ezimbili zabesifazane abasebancane emhosheni ngase polyclinic. Lezi dumbu ezimbili kubiwa ukuthi bezinamanxeba okudutshulwa eziphongweni. Abantu bakaMasho bathi sebeyasaba nokuthi bazihambele ngokukhululeka kuleya ndawo emva kwalezi gameko. Kuze kube manje ayikakahlonzwa lezi dumbu. It makes me feel really sad and angry because when you look at it, it's I don't think somebody just wakes up and decide that I'm gonna kill somebody today. Like I think it has to do with the background. So maybe it should start with the parents on how they groom their kids, their male kids. They should teach every boy that little guy that they should treat girls as their sisters, if not as something to value, because we are precious as girls. And singabantu besifazane bese sisakujwayelwa ukuthathwa isinoma kanjani nokungahlonishwa nokuthi imbono yethu ishawe indiva, kodwa okwenzeka njengamanje sikwedlulele kuyathusa kakhulu. Sisihleli sihlalelo ovalweni singabantu besifazane usuku nosuku mocabanga ukuvuka kuseni uyacabanga ukuthi igazi ngiyobuya yini ekhaya. Lesi sigameke senzeke kwaMasho kutholakala abantu besifazane sebedindilize kanjeyana kubhlungu kuyethusa kakhulu. Awuyathusa Nkosi yami. Uhulumeni phela akathatha inyathelo kubonakala ukuthi akathatha inyathelo zokuthi kwenze kubonakala ukuthi yini eyenzekalayo ngento efana nale. Kuthi kuvana kutholakala abantu nje bedendilizile ungazi ukuthi kwenze njani. Asanokuthi beyaphi noma bebemsebenzini noma asikakachazelwa lutho, kodwa nje nathi isimanga sisibona sento efana ebuhlungu ohlobo lesimanga. Ibuhlungu nathi ingane zethu ziyaphela siphelele emahlathini, ziyabulawa ziqhudulele emahlathini. Ake sibheke kwezemidlalo.
Ubengumqeqeshi weMamelodi Sundowns uPeter Mosimane useyoqeqesha iqembu iAl Ahly yase-Egypt nalapho esayine khona icontract yeminyaka emibili. Bamamkele ngezandla ezimhlophe ke ngoba ngesikhathi efika esikhumulweni sezindiza kulela dolobha uye wahlangatshezwa kakhulu ngabalandeli beAl Ahly. Sibuya sizobheka eNingizimu Afrika. USandile Zungu weZungu Investment usengumphathi omusha woSuthu Olmabheshankone. Lokho kulandela ukuthi ethenge amashares ango-100% kulona leli qembu nokwenze ukuthi libe ngaphansi kwesandla sakhe. Kuthusile lokho kwenziwa amaZulu. Ngempela besingakulindela ukuthi ngaze kudayiswe iclub ngokusheshsha ukujina. Kodwa ke siyamthemba umfokazungu ukuthi uzosiphathela kahle amaZulu, kuthengwe nabadlali, kuba nabadlali abanohlonze, engalokho evika izembe, hambe kahle ngoba naye uthembisile impela ukuthi hayi uzobathenga abadlali awina amaZulu, engalokho evika izembe. Phela amaZulu sawathanda kabi iclub yakithi kaZulu Natal. Uma unodaba ofisa ukuthi sikubikele lona lapha kwezasekhaya TV, xhumana nathi kule mniningwane evelayo escreenini sakho njengamanje.